Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel igama kuPastor Uningi. Sibuya nje ngokuyithoba nokuzehlisa. Sikhuluma ngodaba lamaphupho. Uma umusha kwi-channel sicela usubscribe kwi-channel, sicela ukuthi ulike le video le. Sicela ukuthi unga-comment futhi ungenza nama-suggestion. Sibheka nje udaba lamaphupho njengenjwayelo. Insuku zonke ikhona ke-video la. Uma ufike nje namuhla wazi ukuthi ke nakusasa zobe ikhona enye video njalo njalo. Sike isikhathi la khona ingeke ibe khona i-video la ungeke uyithole khona. Inamba yami ikhona, uyakwazi ufaka i-time ungifonele. Okungavumelekile ukuthi ukwenze ngenamba yami ukuthi ungi-WhatsApp noma ungifonele. Okubalekile la ukuthi nje manje sibheka udaba likaWandile wakamthethwa. Kofushane uthi ke ngihleze imphupha la umuzi wasekhaya even though ngihamba kudala. Into yokuqala sikuveza ukuthi uya not sure ukuthi ukhuluma ngamanxiwa kwakunomuzi awusekho noma umuzi wakubosa exist nje akasayiya akasalibhadi so ngumdukwa. Okay, so libheka kabili ke. Uma ungenze kuphuphe usemanxiweni uphawu ngokuvamile usuke lichaza ukuthi kunesidingo sokuthi ke uyovuselela lo wamuzi lo waya. Yebo? Isaiah 58 verse 12 uthi your people will rebuild the ancient ruins and will raise up the age-old foundations. You will be called a repairer of broken walls, restorer of street with dwellings. Number 2, uma uphupha semanxiweni uphawu makukuthi uyindodana yolahleko olungasho ukuthi uNkulunkulu ufuna kuphenduke futhi ubuyele evangelini. uZakhariya 1 verse 3 ithi return to me declares the Almighty Lord Almighty, and I will return to you, says Lord Almighty. Number 3, uma ngenze kuphupheka ikhaya uPaul ngabe lusho ukuthi mhlawumbe sekunesikhathi eside kakhulu wagcina ukuvakasha ekhaya futhi sekufanele uzinike ithuba ukuyovakasha. uLuke 1 verse 23 when the days of his priestly service were ended, he went back home. Awubile ekhaya ke nawo. Number 4, uma uphupha kubona ikhaya uphawu uma ungasayi ekhaya olusho ukuthi ke sekuyisikhathi ukuthi ke awubuyele ekhaya mdukandeni ungaze ibhalwe ukhumbule ekhaya. Matthew 9 verse 7 ithi ke he got up and went home. Hamba ekhaya mdukwa. Siyabonga ke isayilo ibhanga liyoqala yamanxiwa noma uyibhanga ukuthi umuzi kudala wagcina ekhaya. Makuthi amanxiwa usho ukuthi kufanele kuyadingeka ukuthi mhlawumbe uyovuselelwa umuzi lo kunesikhalo kunokukhaleleka ukuthi mhlawumbe ukuvuselwa umuzi yabona. Siyabonga ke uNkulunkulu ekakulonde uNkulunkulu ekubusise. Like le video like nama videos wenzile previously nesizowenza futhi in future. Qinisekisa ukuthi uyasubscribe ku channel, qinisekisa ukuthi ke uyayivakashela i channel from time to time singabi na 22,000 subscribers even 100 views. Kulela